Cela ukusho umsakazi ukuthi ngizixolisele mhlawumbe nakwenceke uJumbo ukuthi bandla uyangidakelwa ayikabi. Ngiyaxolisela. Alright, kunini ke la uye wazibona khona ukuthi unali ikhono lokucula? Njoba ngisho nje nengane encane kuyenze ukuthi icule. But ingane encane isingakhona ukuzibona because incane. Wena njengoba una 13 years manje. Ngiyazwa ngithi uyangidakelwa ke emsakazi ngoba Is the Blaqlife TV. Ngabe khona yini umuntu obukela kuyena omthandayo uthi nje lo uyimentor yami? Okwamanje ngisabukela kumina ngiyabo like nokugqoka ngibukela kumina ucula ngibukela kumina yabo njengoba nje ngasho ukuthi bakhona ababukela kumina njenganaye ubhuti uJumbo. Yebo naye ubukela kuwena. La emculweni mina obuyisa ithemba kuyena ukuthi yena ke uthini kodwa mina ngiyabuyisa ithemba kuyena ngoba mange ngacula nje naye uyazi mesibabili ukuthi na uyafakaza nje wema liyabuya nje ayithemba wema yisho liyabuya nje ayithemba wema engavelelwa. Uma ngase ngibuze nje abalandeli bayadinga ukwazi kakhulu ukuthi uKing Nuba uqale nini ukucula? Usho ukucula nje? Yes, njengoba ucula nje. Ngicela ukusho ukuthi emsakazi ngixolise futhi nokusho la ukuthi ngalombuzo wakho bandla uyangidakelwa kanti ngoba angazi ukuthi mhlawumbe ungambuza kanjani ukuthi umuntu waqala nini ukucula kufana noma ngikubuza ukuthi wena waqala nini ukukhuluma uzosho idate ukuthi waqala nini. Ngicela ukusho umsakazi ukuthi ngizixolisele mhlawumbe nakwenceke uJumbo ukuthi bandla uyangidakelwa ayikabi. Ngiyaxolisela. Alright, kunini ke la uye wazibona khona ukuthi unali ikhono lokucula? Njoba ngisho nje nengane encane kuyenze ukuthi icule. But ingane encane isingakhona ukuzibona because incane. Nje wena njengoba una 13 years manje. Ngiyazwa ngithi uyangidakelwa ke emsakazi ngoba so eminyakeni o5 ezayo uKing Nuba uzibona ekuphi? Ngizibona nginezinto zami njengoba sengiqalile ukuba nazo nginezimoto zami ezithi mina njengoba senginayo ipholo la 900,000 ngilithenga cash nakhona. Yes. Yeah, ngizibona hayi eliphushwayo. Hayi eliphushwayo ngathanda lamapholo labo 15,000 ekufuna ukuthenge nabantu mhlawumbe ngizama uJumbo la ukuthi mangihamba nje uzongiphushisa ngimthenge noma nge1000 ube umphushi wepholo. Ngabe ke ubani umuntu okusizayo kakhulukazi mhlawumbe ukuproducerayo? Izingoma zami. Manje ukhulubenze inciki yami yaleyo Lundu Nkosenhle umfokadla mina inkosi yabo producer akekho umfana oproducer njengale yakhona le ngoma esabu gospel ephumile eproducer oyena lo mfana lo ngiyacela abandla nemsupport yakho nami zoqhubeka njalo ngimphushe ngoba uyaproduce umfana inkosi yokuproduce ukhulubenze Lundu limahlikihliki le emahlabathini edlebe wazi waproduce umfana esweno wema kuba mina ngicula kahle na uyawuthanda umculo wami wema. Esikhathini ezidlule kade sibone inkundleni zokuxhumana engazothi uquality biyele uyena bengaconsi phansi kodwa manje wonke amehlo asebhekile kuwe wonke umuntu nje uKing Nuba size sibone naye kumabona kude so ubudlelwana bakho naye bunjani ngoba kubuye ngazothi usuyamkhipha nje impela ekutrendeni uquality. Yes, uquality biyela. Hayi ubani yena lo mhlambe uyangazi mina or uthe uyangazi angimazi ukuthi angimazi mhlawumbe uma ungangichazela ukuthi ubani mhlawumbe ngoba abaningi kakhulu abantu abangifonelayo mhlawumbe nayo ukulaba abangifonelayo ngithola. Hayi weKing Nuba uquality omunye umgcojo kaNkulunkulu nje oqoka kahle uyibhinqa qoka kahle uyaswenka. I think uStufuza ubuza ukuthi uthini Stufuza uthe mayifika amehla asuka kuquality. Yes, wonke umuntu usebhekile kuKing Nuba ngesizulu umphuphisile kahle umnyathelile nje. Ngangayenza wena ukusupport uquality ke kanti ngangcono bengimazi yabo ngoba angithanda ukuthi mhlawumbe kube khona abantu abashona phansi yabo bengizomembulela mhlawumbe izimpahla if nje nithi mhlawumbe ubeqhwa kahle
Bengizomembulela izimpahla ngimnike kulezi zami aqhubeke agqoke kahle sephambili sonke. Iyona into engiyithandayo lento ukuthi sephambili sonke. Mawukuthi yena mhlambe njoba nisho ngoba mina angimazi. Mawukuthi yena uyangaza afike nje angifonele. Isikhona izimpahla ziningi yabo. Ngiyathanda ukuthi siye phezulu sonke. Awunawo umona kahle kahle. Akunawo umona angabikho wehlala. Support ngempahla. Ngamsupporta ngezimpahla aqhubeka yaye phambili njengoba ebephezulu vela njengoba nisho. Sakubongela uquality bantwana. Hayi sasa. Ngiyathemba ukuthi la ekhona ngoba ngiyazi ukuthi le video leyo uzoyibona uzothokoza kakhulu. Hayi uzothokoza kakhulu nje ngelinye ilanga nje mhlawumbe uyongibona uyoba nenhlanhla ukubona iarbiter angibone siqhubeke siye phambili ngoba impilo iyaqhubeka akekho kufuneka ushone phansi omunye wakhuphuka siyeni phezulu sonke. Baningi abantu abakubonile ngomhla ka17 kumcimbi kaThobekile. So bayazibuza ukuthi ngabe utholakala kanjani mekuthi nabo bafuna ukwakha imicimbi. Umuntu angangithinta noma ku Facebook page or ku Instagram. Ku Facebook page uKing Nuba Media ngizomnikeza inamba ye manager ngoba phela ngimatasa kakhulu. Yabo ufuna nginikeze inamba ye manager axhumane nayo kukhulunywe ngaleso samba semali. Esingadalulwa. Oh okay. Sibonge kakhulu ke balaleli nabalandeli beBlaqlife TV niye nabona ke namhlanje nani ukuthi besihleli nayo King Nuba echaza kabanzi ngempilo yakhe nanokuthi yena wenzani. Ungakhohlwa ke ukusubscribe uphinde ulike ushare la ngashare khona mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.